uyibona njengamanje bheka la ukuthi ufuna ukubheka la ukuthi ikhasi lakho lebiwe noma wena nophostayo khona ipost ebengiqeda kuyibona njengamanje manje imibono ehlukene. Hayi mina ngqo mfowethu. Uwena okhuluma amaqiniso. Yimi impela engikhulumayo amaqiniso mfowethu akusiwo omunye umuntu. Okay Njomani, okusho ukuthi mhlambe ngelinye ilanga iyadingeka ispace sokuthi uyindlale kahle inkulumo yakho ukuze abantu bezobona ukuthi cha konke kuphuma kuwena kusingakuthi kuyaliwa. Hayi akusonkinga lokho mfowethu asidalo. Okay Njomani. So isikhathi vele manje sokuthi ngikuchaye nje konke mase ngikuchayile-ke caco ngizondayo noma ngizondi sihlukane nje nabalandeli into engifuna leyo vele. Ngicabanga ukuthi mhlambe lo 2 minutes engakunika wona uyoba umncane kodwa ngicabanga ukuthi kukhona la unganqampuza khona mhlawumbe ukubeka abantu esithombeni ukuthi cha ipage alebiwe okukhulumayo ngabe kukhulunywa wena bese ngizama ukuhlelela i-podcast ke la singakwazi ukuthi sixoxe khona ke sikhulume nje nangawe nangempilo yakho konke ke. Hayi ipage mina alejiwe. Alejiwe ipage. Cha Njomani futhi ngiyabonga ngikubhalele lapha ku WhatsApp ke.